Ukuthula kwengqondo, lokho yikho isibopho sokuphila okuhle. Kufana nokuthe ugesi olukhulu lwemishini yakho, amakhwela akho, izingcingo zakho, konke kunamandla alo. Kepha amandla akho wena, ingqondo yakho, yini? Uthini umoya wakho? Lokho okukhiphayo, yikho okuzokudla. Kubambe iqhaza ukuba abantu abaningi bathola okuphambene nalokho abakufunayo, hayi ngenxa yokuthanda ububi, kodwa ngenxa yokuthi basola. Uke wazibuza ukuthi kungani izinto zingabi luhlaza naphezu kokuzikhandla? Imali iyaphela, amathuba ayanyamalala, neminyango ihlala ivaliwe, ngisho noma wenza konke okulungile. Mina ngizibuzele le mibuzo izikhathi eziningi, ngizisola izwe, izimo, ngisho nabantu abangizungezile. Kodwa iqiniso, elibuhlungu nelikhulula, yikuthi nganginawo amandla angalungile. Konke kuyaqina, wena, mina, konke. Impilo yakho yangaphandle ibonisa amandla akho angaphakathi. Ukhanga lokho okusezingeni elifanayo namandla akho. Ungafisa ingcebo, kodwa uhlale unesikweletu, ufuna uthando oluhle, kodwa uphinde izimo ezimbi, ufuna inkululeko, kodwa uzizwa uvalwe nsuku zonke. Izulu aliphenduli izifiso zakho, liphendula amandla akho ahlala njalo. Zingaki izikhathi ovuka uzizwa unesibindi, ukhuluma ngokuthula ukubikezela usuku olunzima, ngaphandle kokushintsha. Zingaki izikhathi ucabanga ngemali, kodwa kuvela imizwa yokucindezela, ukwesaba, ukuswela. Lokho yimandla, uthumela imiyalezo yokuhluleka, isidingo, ukukhathazeka ezulwini. Uyazi ukuthi izulu libuyisela ini? Okuningi kunalokho okuqinile. Lapho ngithola imali encane kakhulu, ngangilokhu ngiqinisa ukuhluleka. Ngisho noma ngifuna ukukhokha izikweletu, ukwesaba kwakulawula ingqondo yami, izikweletu, abakweleti, ihlazo. Ngangihlala ngithi, ngingayixazulula kanjani lento, kuzokwenzekani uma kungalungi, kuzokwenzekani uma kungashintshi. Lokhu kwangigcina kuwo wonke amandla engangiwakhiqize futhi ngiwondlise leyo reality. Uyazi ukuthi yini engikhulule kulo mqondo? Ukwazi isinqumo sokuqinisa lokho engangikufuna ukuphila, hayi lokho engangikwesaba. Ngaqala ukuthwala ikhadi elinezimali engangizifuna ukuzithola elibhaliwe kukho, hayi ngokukholwa, kodwa ukuqeqesha ingqondo yami ukucabanga ngokuhlukile. Njengoba ngangifunda okuningi, ngangizizwa kakhulu ukuthi enye indlela yayikhona. Ngacabanga ukuthi iyiphi leyo reality entsha futhi, ngokumangazayo, amandla ami ashintshe ngaphambi kokuba kube nemiphumela. Ngemuva kwesikhathi esifushane, ngizwe omunye umuntu ekhuluma ngemali enkulu yokuhlambulula amafulethi. Ngaphambili, bengingazicabangi, kodwa njengoba nganginamandla okuvula amathuba nokukhula, ngisho noma ngibambeka kancane, amandla ami ayelalela. Ngizwile futhi ngacabanga, kungani ngingazama? Ngizame. Ngethola imali engizamiyele, ngaphandle kokuthembisa ukukhokha, futhi ngaqala ngesivumelwano esisodwa, imali encane. Kancane. Kwabaningi yebo, kodwa kimi kwakukuqala kwamandla amasha. Futhi yakhula. Eminyakeni emihlanu, ibhizinisi lami lokuhlanza lalihlanganisa amadolobha amaningi, kuhlanganise eLondon. Ngaphandle kweziqu, ngaphandle kwesimemo, kodwa nginamandla. Ungazibuza, kodwa kuthiwani uma ngingakwazi ukushintsha amandla ami? Kuthiwani uma ngizama futhi ngihluleke? Uke wazizwa uvalwe yizinkinga, ungakwazi ukumisa ukuzicabanga? Uvalwe emoyeni wokukhathazeka okuqhubekayo. Akuyona inkohliso, iyindlela yamaqhawe. Ngesikhathi uzimisela ngokuswela, ukwesaba, kuzokwenzekani uma kungalungi, uzoqhubeka ukudla izipili ezizokukhuthaza lokho, hayi ngenxa yemfanelo, kodwa ngolimi lwemandla, olungaqondi incoko noma izicelo ezihluphekayo, luyaqonda ukuzizwa. Lokho okuzizwa ngamandla, uyakuqinisa, nalokho okuqinileyo, kuyakudla. Ngakho-ke, ngikubiza, imizuzu 10 ngosuku. Yeka konke, vala amehlo uzizwe, ngemininingwane, impilo ofuna ukuyiphila. Ungacabangi ukubaleka kunalokho onakho, cabanga ukuthi ngabe yini onayo ngaphandle kokulinganiselwa. Akuyona into enhle, iyimandla okuqaphela, ukuyeka ukuphendula nokuqala ukudala. Ifoni iyalula lapho uthayipha inombolo efanele, impilo iphendula lapho uthumela amandla afanele.
futhi izindaba ezinhle. Ungashintsha lamandla manje. Uke waqaphela ubukhulu bakho? Akuyona igama lakho, umsebenzi wakho, iziqu zakho, kodwa wena, emphefumulweni wakho. Ngikutholile, futhi lokho kushintshe inkambo yami, ukuthi asisibo lomzimba esiwubona esibukweni, siyindlela ehlanzekile, esebenzayo. Mhlawumbe kubonakala kungathi, kodwa kuyisayensi, isayensi ehlanzekile. Wonke i-atom iqinile, isebenza, ikhipha amandla, ithumela okuthile manje, ngaphandle kokukhuluma. Futhi okumangazayo, osayensi bathole ukuthi amandla kagesi akhona kuwo wonke ama-atom omzimba womuntu anganikeza izidingo zamandla ezweni elikhiqizayo cishe isikhathi esingaphezu kweviki. Umuntu oyedwa, umuntu. Lolu lwazi luyangimangaza, kusho ukuthi kunamandla angalinganiselwe kini. Inhlekelele enkulu ukuthi abantu abaningi baphila futhi bafa ngaphandle kokufinyelela kulamandla, njengokungathi bayinyama kuphela, amathambo nezikweletu ezifanele ukukhokhelwa. Kepha abayikho awuyena. Uyisiteshi esiqinile esishayayo, njalo uthumela nokuthola okuthile, ngoba izulu liphendula amandla akho, alifundi amazwi akho, aliqondi izaba, liphendula lokho oyiyo ngokwemvelo. Leli zwe lingaba namandla noma lidideke, livaliwe. Ebusheni bami ngangilinganiselwe. Ngangazi ukuthi yini amandla, ngangaziqondi umzimba wami, ngisho nangqondo yami, futhi ngaphezu kwalokho, ngangikhipha amandla ukuhluleka, ukungakwazi. Ukuzibonela. Imisebenzi embi, uthando olukhulu kakhulu nezibopho ezingalawuleki. Konke kwakubukeka njengokulwa, ngoba ngangilwa namandla ami. Naku iqiniso elinamandla, mhlawumbe elibulalayo, awudingi ukuzikhandla ukuze uthole imiphumela emangalisayo, udinga ukuqinisa amandla alo. Ukuze wenze lokho, khumbula nsuku zonke ukuthi ungubani, amandla ahlanzekile. Lapho ushintsha amandla akho, izwe lakho liyashintsha, hayi ngomlingo, kodwa ngesayensi. Ukuqina okusha kuthola impendulo entsha evela ezulwini. Cabanga ngefoni isebenza ngamandla athile. Lapho ubiza othile, awukhali endlini yakhe, ubeka idivayisi yakho kuwo wonke amandla aleyo nombolo, futhi ngezikhathi ezimbalwa, uxhumekile. Ingqondo yakho isebenza kanjalo, imicabango yakho ifana namanani abonisiwe, ikuxhumanisa namava aqinile ngokulingana. Lapho ucabanga futhi uzizwa ukwesaba njalo, uzothola izimo ezingaphezulu ezikhuthaza lokhu ukwesaba. Lapho uzizwa ukubonga okujulile, ngisho noma ngenxa yabantu, uzothola amava aqinisekisa lokhu kubonga. Konke kuphendula amandla, futhi unamandla okulungisa akho. Ngikhumbula usuku oluthile. Izinto zaqala ukuba ngcono, kodwa ngangisale nginethamsanga lokubuya eceleni komgodi, nginyukela phezulu, kodwa ngibheka emuva ngokwesaba ukwehla. Ngafunda isigwebo sikaEmerson, yenza into futhi uzothola amandla okuyenza. Lokhu kwangithinta, ngangingadingi ukuyixazulula konke, ngangidinga ukwenza njengokungathi ngisesezingeni lelo. Ngaqala ukwenza okuthile okulula ngosuku lwami, ukubukela esibukweni, ukuphefumula ngokujulile nokuqinisekisa ngezwi elikhulu, wena uyindlela esebenzayo, futhi namuhla uzoqina njengowinile. Emasikwini okuqala kwakubonakala kungathi kuyingqondo, kodwa ngiqhubeke, futhi okuthile kushintshe. Imicabango yami yaba ngcono, imibono yavela ngokushesha, abantu bavela ngeminikelo ebonakala sengathi iwa ezulwini. Akukho lutho oluye lashintsha ngaphandle kwami kuze kube yilapho ngishintsha ngaphakathi kwami. Abantu abaningi bayakwenqaba lokhu, bacabanga ukuthi izwe kufanele lishintshe kuqala, umqashi uqaphele, iqabane liqaphele, uhulumeni uthuthukise, kepha umqondo uhlala ungaphakathi. Awudingi ukulinda, lungisa amandla akho manje. Qaphela ukuthi uzizwa kanjani lapho uvuka. Ukukhathazeka, ukwesaba, ukucindezela. Yeka, uphefumule bese ukhetha omunye umqondo. Cabanga ngento ekhuthazayo, khumbula impumelelo, noma ingakanani. Ngaleso sikhathi, awukhumbuli kuphela, ushintsha amandla akho. Lapho wenza lokhu njalo, izulu alikho ukukhetha, kufanele liphendule, ngoba lokhu kuyimithetho, amandla afuna okufana nayo. Wena ungumuntu oqinile futhi ulawula kakhulu kunalokho ocabanga. Kuze kube manje, uphilwe ngokuzenzakalelayo,
kodwa ukuzenzakalelayo kungavaliwe, futhi lapho uthatha ukulawula, indlela iyashintsha. Uma ufuna ukuchuma, qina njengoba usunayo. Uma ufuna uthando, qina njengoba usuthando. Uma ufuna inkululeko, qina njengoba uphila ngokugcwele. Ungalindi impilo ukushintsha ukuze uzizwe uqavile, uzizwe uqavile ukuze impilo ishintshe, ngoba iyashintsha. Mina ngiyiphawula lokho. Konke ofunayo sekukhona, kufutshane kunalokho ocabanga. Akuyona inkohliso, iqiniso elisebenzayo, eliqondile. Akukho lutho olumele ludalwe ngaphandle. Ukuchuma, inkululeko, impilo, uthando oluhle, injongo, ukugcwaliseka, konke kukhona, kolunye lwazo lonke. Abantu abaningi baphila behlulekile ngoba bacabanga ukuthi badinga ukugijima, ukulwa, ukuphoqelela lokho abakufunayo, lapho, eqinisweni, badinga ukuhlangana ngamandla nalokho abafuna ukulikuzama. Siqeqeshwe ngokuphambene, sifundiswe ukuthi kuqala umele unqobe bese uzizwa. Ukuzizwa unochuma ngemuva kokuba nemali, uzizwe uthando lapho othile ekuthanda, ube nethemba lapho into enhle iyenzeka. Imfihlo ukuguqula lo myalelo. Akuyona lapho nginayo, khona ke ngiyoba, ithi lapho ngiyikho, khona ke ngiyothola. Amandla eza kuqala, umphumela kamuva. Amandla awaxhomekile ezintweni zangaphandle, kuya ecishweni lakho elingaphakathi. Amandla akho akhethiwe, awenziwanga. Konke okukufunayo kuyaqina. Ukuchuma kunamandla, uthando kunamandla, ukugcwaliseka kunamandla. Ukhanga lezi zinto lapho uqina nabo. Uma uhlangana nokuswela, ukungabaza, ukwesaba, noma ngabe uthi ufuna ingcebo, amandla akho athi okuphambene nalokho. Kufana nokubekela irediyo esiteshini esingalungile nokulindelwe ukulalela ingoma efanele. Akuyenzeka. Lapho ungena emfelweni enhle nalokho okufunayo, awudingi ukuphishekela. Lokho okufunayo kuqala ukukhuthaza ngendlela engaqondakali, enhle, engalawuleki. Ngibonile lokhu kwenzeka kimi okuningi. Ngikhumbula lapho ngangikhathazekile ngokukhokha izikweletu. Ngangihlala ngiphuzile nepeni, ngibala ukuthi ngidinga malini, lapho ngingathenga khona, imali engingayiphoqa, umjikelezo wokukhathazeka, umoya wokuswela. Kuze kube yilapho umqondisi engitshela okuthile okwangenza ngayima, ngesikhathi ucabanga ngokuphuma esikweletwini, uzoqina njengomuntu onesikweletu. Shintsha umqondo. Cabanga njengoba usukhululekile. Lokhu kwangithinta. Ngangizibona njengomuntu oqhingqile, ezama ukubalekela, kodwa angikaze ngibe ngumuntu oqavile, olula, oqinisile. Ngaleso suku, ngilobhe ikhadi elilela, injongo ecace kakhulu, ephezulu kunalokho engangicabanga ukuthi kungenzeka. Ngilobhe futhi ngaqala ukuphila ngokwengqondo njengoba lokho sekungokoqobo, hayi ngoba ngikholwa ngokuphelele, kodwa ngoba nginqume ukwenza njengoba kunjalo. Kwenzekani ngemuva kwalokho? Abantu baqala ukuvela. Amathuba engangingeke ngiwabone abeqala ukuvela. Ibhizinisi laqala ukugeleza, imibono yaqala ukuzalwa. Akukho lutho oluye lwaqala ukwehla. Kodwa lufikile kimi ngoba ngishintshe amandla ami. Kungenzeka kanjalo. Lapho uhlangana nalokho okufunayo, uqaphela ukuthi sekukhona, kepha awukuboni. Uqaphela ukuxhumana, imibono, izibonakaliso, izinyathelo. Ukukhathalela kwakho kuyashintsha, ukuqonda kwakho kuyashintsha, amandla akho ashintsha, futhi ngalokho, iqiniso liyashintsha. Kufana nokuthi ukhona esiteshini esingalungile sempilo yakho futhi, ngokuzumayo, uthoba inkinobho, ushintsha amandla, futhi konke kuhambisana, konke kugeleza. Ukukhohlisa okukhulu ukucabanga ukuthi isikhathi sami asifikanga. Isikhathi sakho sesifikile, wena ongasekho endaweni efanele ukuyithola. Kufana nokuthi usemaphutheni angalungile futhi uzibabaza ukuthi kungani ungadluli. Uyadlula, kodwa esinye isithuthi futhi udinga ukuya khona. Uhamba kanjani? Ngokwemizwa, ngamandla, ngengqondo. Uyahamba lapho uzizwa manje lokho okulindele ukukuzwa kamuva. Uyahamba lapho uqala ukwenza njengoba usuvele usesikhathini leso. Kubonakala kuyinselelo. Kungenzeka. Kepha kunjalo indlela abantu abadumile abashintsha ngayo impilo yabo.
Jim Carrey, ngaphambi kodumo, waloba ikhadi kuye ngemali eningi yemisebenzi yokubuka eyenziwe. Ubethwala lelo khadi futhi wazibona elikhokha. Eminyakeni emihlanu kamuva, wenza isivumelwano esilingana naleli khadi lefilimu. Ukuhlangana. Cha. Amandla. Ukuhlangana. Beka usuku lwakho. Zingaki izikhathi uzibona uphila lokho ofunayo? Zingaki izikhathi uzizwa ujabule njengoba usunayo lokho okufunayo? Noma ulinda ukuba isimangaliso isenzeke kuqala. Isimangaliso liyakulinda uqine namandla alo. Konke okukufunayo sekukhona, hayi esikhathini esizayo, hayi engqondweni, kodwa ngamandla okungakaze uxhumane nawo ngokuphelele. Umbuzo kuphela ukuthi yini okumele ngiyizwe, ngiyicabange futhi ngiyenze ukuze ngihlangane nalokho engikufunayo. Lapho uthola lo mpendulo futhi uwusebenzisa nsuku zonke, lokho okubonakala kude kuzobe kungenzeki, hayi ngoba uqale ukugijima, kodwa ngoba uhlanganyele nalokho okwakukho kusukela ekuqaleni. Abantu babuka imiphumela yakho futhi bazibuza, kungani ngingakwazi ukushintsha? Kungani ngihlala kuleli qophelo, ngisho noma ngiyazi ukuthi yini okumele ngiyenzile? Impendulo ilula, kepha ilukhulu, uvaleleke emqondweni. Umqondo uyiqoqo lezindlela, izinkolelo nemiqondo ebusa cishe konke okukwenzayo. Yisoftware efakwe engqondweni yakho. Inquma ukuthi uyakukholwa ukuthi kungenzeka, ukuthi uyaphendula kanjani ezimeni, ukuthi ulindele ini ekuphileni futhi, ngokukhethekile, inqama amandla oqina ngayo. Uke waqaphela ukuthi abanye abantu bayazihlasela lokho okuhle okwenzeka. Bathola umsebenzi omuhle futhi bathola inkinga. Baqala uthando futhi bashayele konke. Bathola imali futhi ngokuzumayo bayalahlekelwa konke. Bathi, kubonakala sengathi okuthile kungidonsela emuva. Eqinisweni, kukhona okuthile okudonsa. Igama lalo yimqondo. Okubi kakhulu ukuthi akuyona into enengqondo. Ungazi konke ngempumelelo, funda, uzikhandle, ubuke amavidiyo, ufunde izincwadi, kodwa uma umqondo wakho uhlala ufana, uzophinde ubuyele ekuqaleni. Esikoleni akekho okufundisayo ukuqaphela lokhu ngaphandle kokushintsha. Bafundisa i-mathematics, geography, history, kepha abakufundisi ukuthi uhlelwe. Futhi njenganoma yiluphi uhlelo, luzogijima nje lokho olwakhiqizwa. Ngesikhathi esiningi sempilo yami, nganginjalo. Ngangifunda, ngilalela, ngiqonda ngengqondo ukuthi ngingaphila impilo engcono, kepha ngangihlala ngiboshwe ngezimo ezifanayo. Ngisho nangemuva kokufundiswa okunamandla, ngangibuyela ezingeni elidala. Futhi yilapho umqondisi engitshela okuthile engingalukhohliwe khona. Inkinga yakho ayisiyona ukungabi nalwazi, kuyona ukugxila kakhulu. Lokhu kwawela njengombani. Ngangiyazi ukuthi yini okumele ngiyenzile, ngingakwazi ukwenza. Uyazi lapho uthenga, kodwa uchitha konke ngokushesha. Noma lapho uthi uzoshintsha umsebenzi, kodwa awuthumeli umbhalo. Noma lapho unquma ukuvuka ekuseni, kodwa uvaleka nefoni esandleni. Akuyona into engayona, iyinkinga yomqondo. Le miqondo, ngokuyinhloko, ayikhethwanga nguwe. Yakhiwa ebuntwaneni. Ngizinto ozenzile, ozibonile, ozizwa. Uma ukhulile uzwile ukuthi imali ingcolile, ukuthi ocebileyo akenzeli izulu, ukuthi udinga ukusebenza kanzima kuze kube yilapho ufa. Ucabanga ukuthi uyakukholwa yini kuze kube namuhla. Ngisho noma uthi ngifuna ucebile, isimiso sakho sangaphakathi siphendula, lokhu kuyingozi, akulungile, kuyokushiya emndenini wakho. Ngakho-ke, ngaphandle kokukwazi, udala izindlela zokugwema impumelelo. Lokhu akusixazululi ngamandla okukhetha. Uma kusixazulula, izwe lizogcwala abantu abanelisekile, kepha alinawo. Kungani? Ngoba amandla okukhetha ayilutho olumangalisayo uma kuqhathaniswa nohlelo olukhulu. Ungasebenzisa wonke amandla akho isikhathi esithile, kodwa ngokushesha azoqeda, futhi uhlelo olukhulu luzothatha ukulawula futhi. Khona-ke kuza ukukhungatheka, icala, ukungabaza. Uqala ukucinga ukuthi inkinga iwena, ukuthi uzelwe kanjalo, ukuthi akukho indlela. Kepha inkinga ayisiwena, yiyo indlela egibeleyo inhliziyo yakho. Izindaba ezinhle yikuthi yonke indlela ingashintshwa.
Ngikhumbula ngokucace usuku engikuqonde ngalo ngokuphelele. Umqondisi wangenza ngabuka imiphumela yami ngobushushu. Wathatha ephepheni futhi wathi, "Lokhu ngemiphumela yakho." Futhi eceleni wabhala izinhlamvu ezintathu, lokhu isimo sakho sempilo, injabulo yakho nengcebo yakho. Manje ngitshele, uyahlangabezana nalaba bantu abathathu? Angiphendulanga. Ngoba eqinisweni ngangazi ukuthi anginalo. Ngangigula ngokusebenza kanzima, ngingenalo isimo futhi ngingenayo imali. Sawubona, bazalwane. Ngingumuntu njengani nina, ngihlushwe yizinkinga eziningi empilweni yami. Ngangingumthunzi, ngihamba nje ngokuthi kuqhubeka, ngifana nengwenya elibambe iqanda, ngiyaphila kodwa ngingajabuli. Kwakukhona lokho okungathi isigqila esingaphakathi kwami, sangiqondisa impilo yami. Kwakungathi sengiyigqila lempi yomqondo, ngingumgibeli ongenalo ikhanda lemoto yami. Kwathi ngolunye usuku, ngazwa amazwi athi, "Kungani ungakushintshi lokhu?" Amazwi lawo angivusa, afana nempi yemvelo ephula amafu amnyama. Kwakukhona ukuma okusha, ukubona okuthile okusha, ukuba nokukhetha. Ngaqala ukubona ukuthi ngiyinkosi yomqondo wami, ngingumqambi womlando wami. Akukho muntu, akukho simo esingangilawula uma ngingazimisela ukuqondisa impilo yami. Ukuthi ngibe yini, kusezingalweni zami. Ngaphambili, ngangihlala ngilindele ukuba izinto zishintshe ngokwezifiso zami, ngangihlala ngilindele umusa kaNkulunkulu, kodwa ngafunda ukuthi umusa uqala kimi. Ukuthi ngihlale ngicela umusa, kuyinto yami. Kufanele ngiqale ngiqonde ukuthi umqondo wami yiyona into ebaluleke kakhulu. Ukuqonda lokho, kungukuvula kwesango lomlando omusha, olukhulu nobukhulu obengeke ngibubone ngaphambili. Ngizwile abantu abaningi bethi, "Angikwazi, angikulungele, akuwona umsebenzi wami." Kodwa ngiyabona ukuthi lokhu yizinkolelo eziqinele ezingqondweni zabo. Ngithole ukuthi impilo ayisiyona into nje eyenzeka kimi, kodwa yingxenye yami engiyenza. Uma ngingashintshi imiqondo yami, angishintshi lutho. Ngisuka ekuphishekeleni izinto ezingezona zami ngiya ekuphishekeleni izinto zami, ukuthola injongo yami. Ngisuka ekukhulumeni ngezinto engingazenza, ngiya ekuzenzini ngempumelelo. Ngingumqambi womlando wami, futhi ngiyazimisela ukuwubhala ngendlela engifuna ngayo. Ngikhuthaza nona ukuba nibe nengqondo enkulu, niqonde amandla enu, futhi nibone ukuthi nina ningabakhi bempilo yenu. Khumbula, umlando wakho uqala manje. Sawubona.